Shalom, sanibonani mphakathi wakwethu. Isikhathi esikuso manje isikhathi esimqoka empilweni yezinkolo ezimbili, inkolo yobuKristu nenkolo yobuJuda. Lesi isikhathi esisondeza lezi inkolo ezimbili emkhosini ezokubiza ngokuthi yiPhasika. KumaKristu lo mkhosi ubuye waziwa ngokuthi uGudi noma uEaster. Impelaviki eqala mhla zi-3 ku-April okunguLwesihlanu izobe iqala lo mkhosi kaGudi uEaster othatha impelaviki. Ngalesikhathi igidigidi zamaKristu zizobe zibuthene endaweni zokukhonza ezehlukene zikhumbula umlando owenzekayo ukubanjwa kubulawe indodana kaNkulunkulu amaKristu ayibiza ngokuthi uJesu, Jesus. Kanti amaJuda wona ngokwenkolo yawo umkhosi wePhasika azoqala ngalishona ilanga mhla ka-31 kuMashi uzophele mhla wesishiyagalombili 8 ku-April. Lapha ngibala namaJuda angabalandeli benkosi Yeshua. Ngisho lawo angawukuzalwa kwaJuda angumtsinsi oyimilela nalawo abizwa ngokwendabuko angesamaJuda kodwa ayiwo ngokwenkolo. Akhona ke namanye amaKristu awugubha umkhosi wePhasika ngokulandela isikhathi esifanayo nalesi amaJuda ahlangana ngaso. Okumangazayo ngalezi inkolo ezimbili zithi zigubha umkhosi wePhasika zonke, kodwa izikhathi ezigubha ngazo zehlukene. Yini idala lokho? Lo mbuzo esizama ukuphendula. Yini futhi enye kulezi inkolo enqaba ukusebenzisa igama elithi uGudi noma uEaster? Ukuze sikwazi ukuphendula lo mbuzo, kufanele sibheke imilando yalezi zehlakalo zombili noma yale mikhosi yomibili. Masiqala ngePhasika sithola ukuthi lingumyalo kaSinakade uNkulunkulu waIsrayeli. Sithola Exodus sahluko 12 lapho Israel ephuma eGibhithe eselibangise ezweni ayethenjiswe lona. Ngokwembhalo njengalokho kuloba Exodus noma uMose eloba incwadi Exodus, usuku lolu liqala ngomhla we-14 enyangeni yokuqala yonyaka ebizwa ngokuthi uAbib noma uNisan. Angikusho ukuthi ngokwekhalenda leli elisetshenziswa umhlaba likaGregory lenyanga le uNisan noma uAbib iqale ngomhla wa-19 kuMashi. ngokwamaJuda sisenyangeni eqala onyaka ebizwa ngokuthi uAbib. Bese kuthi ke ngosuku le-14 lalenyanga abesehlangana ke amaJuda ayinzalo nalawo angamaJuda ngokukholwa inkosi uYeshua. Okucacayo ngokusho kweBhayibheli kufanele ngabe ngomhla wa-10 kuyo le nyanga
amaJuda azokwenza isiqiniseko sokuthi isilwane ngaba yimvu noma imbuzi mazinyane sesibekwe eceleni esingenasici esilungele ukuthi sihlatshwe ngomhla ka-14 makhwalala. Lithi iBhayibheli umndeni ngamunye kufanele usidle lesi silwane, ngaba yimvu, izinyane lemvu noma izinyane lembuzi. Lokho uyakuthola futhi nasencwadini yamaLevi sahluko 23 nasencwadini kaNumeri sahluko 28. Ngalesi sikhathi amaJuda asuke elindeleke ukuthi yonke into enemvubelo ibingasekho emakhaya. Isinkwa nekhekhe awubheki nje-ke, akulahla laphaya, ngoba okunye kokudla okungathintwa ngalesi sikhathi. Zonke ke lezi nsuku mobala nosuku la-14 eziyisishiyagalombili 8 ayidliwa into enemvubelo. Kanti futhi amaJuda abanomkhosi njengoba suke kade ehlangene ngosuku le-14 kusihlwa, abanomkhosi ngosuku le-15 olulandela oluka-14 obizwa ngokuthi umkhosi wokuqala wesinkwa esingenamvubelo. Lokho kusuke kuwumhlangano ongcwele usimakade uNkulunkulu alindele ukuthi beze kuye ngawo. Kanjalo nangosuku lokugcina lomkhosi ukusuku ka-21 21 kuba khona lomhlangano wokugcina osuku lokugcina lomkhosi wesinkwa esingenamvubelo. Lesi sikhathi ke sisuke zivala-ke umkhosi wePhasika suwonke kuba izinsuku eziyisishiyagalombili. Umlando ukhombisa ukuthi uYeshua njengoba azalwe umJuda ozafe umJuda wayegcina lo mkhosi wePhasika yena nalabo babe izitshudeni zakhe, ngoba uze yabulawa nje futhi njengoba kulo incwadi kaLuka 22 ithi incwadi yaLuka 22 kwasondela isikhathi somkhosi wesinkwa esingenamvubelo kwaziwa ngokuthi iPhasika. Wayezogubha iPhasika noma ezogcina iPhasika eJerusalema ngoba uNkulunkulu wayethe kufanele baligcine eJerusalema. Samthola-ke igcwele-ke sambulala lapha. Sobe sibuyele-ke kamuva kubapostoli engasekho kuYeshua. Sibuyele kuGudi. uGudi nje basengishilo okuqala nje uba ngenyanga ngokwekhalenda kaGregory inyanga yesithathu noma yesine March or April onyakeni. Uba impela veki weekend. Ngokuvamile amaKristu awugcina uGudi ngewayini noma ujuice amagrebhisi kanye namaqebelengwane. Amanye amaKristu adla amaqebelengwane angavutshele, amanye adla nje okuvutshele, awanankinga. Kodwa okuphawulekayo ukuthi lezi nsuku yizo zibizwa ngegama elilodwa noma lemikhosi ayifani insuku egcina ngazo. Futhi njengoba ngishilo laba abagcina iPhasika libe zinsuku eziyisishiyagalombili baphika ukuthi bona bagubha uGudi. Kodwa nabo laba bakholwa uYeshua kulezi nsuku eziyisishiyagalombili ngomhla ka-14 waliqala iPhasika, ngesikhathi bedla iPhasika
bakhumbula ukufa kwenkosi uYeshua, njengoba babesePhasikeni ngesikhathi ithatha isinkwa newayini banika abadle. Kufanele siqonde ukuthi ayifikanga nokudla kwayeceleni indodana kaNkulunkulu, yafika ukuthi qithi etafuleni. Kwakudliwa iPhasika ngolimi lwethu okunebrayi lapho, mehlo nje ukuthi engekho into evutshele no baking powder noma yini enza into ikhukhumala, kodwa kwakudliwa ibrayi nezinkwa ezingavutshele namaveji ngolimi lwethu, kodwa phakathi kwawo kube khona okubabayo. Inhloso yamaJuda enkulu uNkulunkulu abayalela yona ukuthi bagcine iPhasika, ukukhumbula okokuqala ukuthi wabenzela umusa bakhiphe eGibhithe. Ingakho ke babeqhubeka begcina iPhasika. Umlando kukhomba ukuthi ke uYeshua ke wafa, wavuka, wahamba buyela kubo. Kodwa abafundi bakhe umlando bonisa ukuthi baqhubeka nenkolo yobuJuda. Uzoqala incwadi ezenzo Jobe nayo yonke uzabathola ukuthi basaqhubeka baya etempelini, basaqhubeka bagcina iSabatha, basaqhubeka benza imikhosi nayo lo wePhasika esikhuluma ngawo. Isibonelo nje esinye sisencwadini ezenzo sahluko 12 from 1 to 5. Lithi iBhayibheli uHerod wayefuna ukujabulisa abantu laba bengafuni abalandeli bakaYeshua. Wase enquma ukuthi fanele abophe uPetro. Lithi iBhayibheli wambopha ngesikhathi sePhasika. Inhloso yakhe yayilapho ukuthi uzombopha, kusho ayefuna ukumbukisa nabantu ngesikhathi kunesixuku eJerusalem. Yini yenza uHerod alinde lesikhathi? Angithi uHerod wayazi ukuthi nabo abalandeli bakaYeshua babengabagcini bemiyalo leyo ayinikwa uIsrayeli wonke. Yikho ke azi ukuthi yizo uPetro engesiyo waseJerusalem ngokuba isakhamuzi, kodwa wayezofika eJerusalem ngesikhathi sePhasika. Lithi iBhayibheli wamthatha ngePhasika, mgqume esitokisini efuna ukuthi abonane naye emva kwey'nsuku zesinkwa ezingenamvubelo. Funa uqaphele ukuthi le ndima iwafaka omabili amagama. Oqala ithe kwakuyiPhasika, asithi kwakuyisikhathi sey'nsuku zesinkwa ezingenamvubelo. Yingoba njengoba noLuka 22 esho, kwaJuda lo mkhosi wawubizwa ngalamagama ngokushintshana phakathi kokuthi umkhosi wePhasika noma umkhosi wey'nsuku zesinkwa ezingenamvubelo, into eyodwa. So lokhu kuyasikhombisa ukuthi uPetro njengomunye futhi wayengumholi kubalandeli benkosi uYeshua, izinkosi esiyafa yavuka kwehla umoya kaNkulunkulu, baqhubeka kanye nabanye ukugcina umkhosi wePhasika. Nesahluko 20 sincwadi ezenzo sisikhombisa ukuthi umbhali wencwadi ezenzo yasho ukuthi babambezeleka Efesu, bangakwazi ukuthi bafinyelele eJerusalem ngey'nsuku zesinkwa ezingenamvubelo. Kodwa ke futhi khona udaba olumqoka olukhulunywa umpostoli Pawulu incwadi yokuqala amaKorinte sahluko 5 7 no 8. Ululeka ibandla laseKorinte, umlando ukhombisa ukuthi ibandla elalihlupha, uthi ke kulona alikhiphe imvubelo endala. Ikhipheni imvubelo endala ukuze nibe yinhlama entsha nina. Abesethi kodwa njengalokho ningenayo imvubelo,
ngoba nelethe iphasika lihlatshiwe. Abese futhi njalo ke masigubhe umkhosi. Kodwa singawugubhi ngemvubelo endala, kube ngemvubelo kungabe imvubelo yokushinga neyobubi, kodwa kube ngesinto esingenamvubelo sokuqotho neqiniso. Kungani Paulos wayekhuluma kanje? Ngoba kufanele sinake ukuthi kubona khiphani imvubelo. Kodwa futhi abesethi vele ngoba ninayo imvubelo. Kunokuyiphikisa lapho. Uqonda ke lokho mawazi ukuthi umpostoli Paulo ubhala lencwadi isikhathi vele sephasika. Vele abantu sebekhiphile imvubelo emakhaya. Ulihlanganisa nebandla laseKorinte elalinabeZizwe phakathi. Nabo basebekhiphile imvubelo emakhaya. Ingakho ke thi ngiyabona seniyikhiphile imvubelo, kulungile lokho. Kodwa ke qhubekani bese nikhipha nemvubelo le yisono, ngoba ngiyavuma ukuthi manje anisenayo imvubelo esekho emakhayeni. Kodwa kukhona le eyisono engakayikhiphi. Usethi ke awugujwe lo mkhosi, akasho uphelelwe isikhathi, uthi awugujwe. Kodwa ukugubha kwenu aningathi nokugubha benenza ukuthanda kwenu. Ugubheni nibe kodwa ningenayo imvubelo leyo bubi eninayo. Umlando uyabeka lokuthi abapostoli baqhubeka nokugcina lo mkhosi. Nomlando njeke wesinto uyalifakazela iqiniso lokuthi ibandla lashoyo Yeshua ngesikhathi senyuka langabalandeli bakhe lalibizwa kwaJuda ngokuthi amaNazareni laqhubeka nokugcina umkhosi wephasika njengalokho bewugcina benayo Yeshua noma bezalwa ngoba eningi labo kwakwamaJuda babezalwe vele bezalelwe kumkhosi wephasika. Encyclopedia Britannica edition 11 volume 8 page 828 phansi kwesihloko esithi Easter ithi akukho kubonisa ukuthi kwake kwagujwa umkhosi wama-Easter eTestamenteni Elisha noma emibhalweni yobaba abangabapostoli. AmaKristu okuqala aqhubeka nokugcina umkhosi yamaJuda, nakuba wona ayesekwenza lokho ngomoya omusha owayenezelwe kuyo ngoKristu ngiphakula ukucaphuna. Umlando lo wesintu sengithumele kweBhayibheli. Kanti futhi incwajana ebhalwe ibandla United Church of God enesihloko sithi Holidays or Holy Days. Does it matter which days we observe? Ithi qaphela indlela Encyclopedia Britannica esichaza ngayo lesikhathi. AmaKristu okuqala ayegubha iphasika lenkosi ngesikhathi esifanayo namaJuda ngobusuku benyanga engcwele yokuqala enyangeni yokuqala entwasahlobo Nisan. Phakathi nekhulu unyaka lesibili amabandla amaningi awushintsha lo mkhosi waba ngesonto elilandela umkhosi wamaJuda. Kodwa amabandla athile ase-Asiya anamathela kuleli siko elidala agcina sasolwa ngokuzenza amaJuda. Bacaphuna lokho embhalweni kaEusebius, Ecclesiastical History Book 5. So kuyacaca ukuthi njengoba usimakade uNkulunkulu ayelawula ukuthi kugcinwe umkhosi wephasika, abantu babekholwa usimakade uNkulunkulu wakwa-Israyeli bekholwa nendodana yakhe baqhubeka nomkhosi lo obizwa ngokuthi iphasika lamaJuda. Ngoba muyifunda kahle incwadi Exodus 12 uthi usimakade lomkhosi yogcinwa ezizukulwaneni zonke zenu. Yabona ukuthi into le ephakade kwangekho uNkulunkulu ukuthi yokuphelelwa isikhathi sawo sithathwe ngenye into. Kodwa masifunda incwadi futhi zomlando
Zisitshela ukuthi umlando kaGudi awuveli eBhayibhelini. uRichard Rives encwadini ethi Too Long in the Sun noma embhalweni othi Too Long in the Sun uthi umkhosi wabezizwe Easter waqala njengendlela yokukhonza isithixokazi selanga, indlovukazi yezulu yaseBhabhiloni eyagcina isibizwa ngamagama amaningi njengo-Ishtar, Cybele, Idea Mater, the Queen Mother, the Great, no-Astarte, owaqanjwa ngayo umkhosi wama-Easter. Baqhubeka lo mbhalo uthi u-Easter kusile elinye igama lomkhosi wePhasika, futhi awugujwa ngesikhathi sePhasika esikhonjwa eBhayibheli. Lo mkhosi wezizwe wanikezela ubuKristu eminyakeni ngamakhulu ambalwa emva kukaKristu ngephakule umcaphula. Umbhali oyi-Jesuit Francis X. Weiser, bayazi-ke abafundi bomlando ukuthi ama-Jesuits abantu abazinikele kangakanani enkolweni yabo. Embhalweni uthi The Easter Book, page 15, no page 181, no page 188, uthi njengoba amasiko amaningi obuKristu nemikhosi yawo anomsuka ezikhathini ezingaphambili kwenkolo yobuKristu, kunjalo futhi namanye amasiko aqavile njengo-Easter asukela emikhubeni yasendulo engaphambili kokuba khona kobuKristu. Umsuka weqanda elibizwa nge-Easter egg utholakala emasikweni okuvundisa isizalo ezizwe zama-Indo-European. Unogwaja ne-Easter bunny kuvela emasikweni amadala kunobuKristu. Onogwaja kwakuyizona zilwane ezazivunde kakhulu okhokho bethu ababezazi, zimele impilo entsha esikhathini sentwasahlobo. Ngiyaqeda umkhodi. Kanti muva nje ngo-April 12, 2009, moya ku page 4 wephephandaba Sunday Tribune la kithi-ke eNingizimu Afrika, uthola becaphuna uDokotela uSimanga Khumalo ongumfundisi wezenkolo ofundisa eNyuvesi yaKwaZulu-Natal eMgungundlovu. Lithi-ke iphephandaba Sunday Tribune, yacaphuna uDokotela uSimanga Khumalo umfundisi wezenkolo eNyuvesi yaKwaZulu-Natal eMgungundlovu uthi amaKristu ahlangana namaSaxon ayigubha ukufika ka-Austria isithixokazi senzalo kanye nokuzalwa phakathi nesikhathi sokubuya kwentwasahlobo. Le mikhosi emibili wamaKristu ukukhumbula ukufa nokuvuka kwaKristu kanye nomkhosi obabengamazi uNkulunkulu weqiniso wokugubha u-Easter yahlanganiswa kwenziwa u-Easter. AmaKristu aguqula izinsuku zawo ezingcwele azilumbanisa nalezo zalaba ababesanda kuphenduka ngokwenza le mikhosi yabo ibe ngeyobuKristu, kusho uKhumalo. Benza lokhu ukuze bakwazi ukusakaza umyalezo wobuKristu, kepha bavumela abaphendukayo ukuba bagcine izingxenye ezithile zemikhuba yabo. Isihloko sale ndaba sithi Origins of Easter's Tasty Treats, njengoba sengisilo eSunday Tribune mhla 12 April 2009. Njengoba sibona-ke osomlando nezifundiso bayaphika ukuthi uGudi ubizwa ngokuthi Easter uvela kuSimakade, uThixo weqiniso. Umsuka wawo bawukhomba ezizweni ezazingamazi uNkulunkulu weqiniso bakwa-Israyeli nezaziphila engakazalwa, ngisho uYeshua uqobo lwabo. Kwanamhlanje selishiya lapho udaba lethu, kodwa selishiya ngokuthi esikubonayo lapha ukuthi hayi isikhathi sikaGudi Easter singabizwa ngePhasika, kodwa kusona isikhathi sePhasika, imikhosi le ehlukene. Njengoba uYeshua ayewumJuda wagubha iPhasika njengoba kugubha wonke amanye amaJuda, nebandla elishile lenze njalo. Solithola-ke ithuba lokuthi ngokuqhubeka lokuthi sibone ukuthi inhlukana ndlela yaba kuphi idalwa yini.
leyagcinisizele ugudi Easter osubizwa ngephasika. Ofisayo ukuthi ke asixhume ngalolu daba angasithumelela umyalezo inambeni ethi 083 992 6135 083 992 6135 noma ethi 079 644 6519 079 644 6519 noma ke angasibhalela u-email i-address yakho ethi godseddah@gmail.com godseddah@gmail.com godseddah@gmail.com. Ngiyabonga ngomzuzu esibe nawo ndawonye. Ngiyathemba ukuthi sizobonana siqhubeke nalolu daba lethu.